Funza Lushaka is more of an adage than anything else. It is a scheme and a bursary that caters for everyone who wants to be a teacher anywhere in South Africa. It was created in the Mpumalanga province by the Department of Education. Nonetheless, it doesn't look at the demarcation. Employment-wise, it is the recipient of this scheme that gets first preference. Therefore, don't go and study teaching if you haven't applied for this bursary. Mark my words, you will idle for the rest of your life without getting a job. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Sizokwenza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yindikimba. Phambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me extend this acknowledgement to our visitors. Please stay here and consider this your new home. You will not regret. As you do that, please spread the word because lokho will assist the channel kakhulu. Sizovula ekhasini lama-79 sithole inkundla yesine isigcawu sokuqala. Kufundeka ngalolu hlobo, sivule abakaki, kukwamakhunga elawunji. UPhindisiwe ulokhu egqolozele phansi, izinyembezi zingumfula ebusweni bakhe. Sivale abakaki. UPhindisiwe, sivule abakaki, ekhuluma yedwa, sivale abakaki. Kangazi ukuthi uThamsanqa uzwile yini ebengikuswesweza endlebeni yakhe? Sivule abakaki, kulowo mnyama kuqhamuke uNkululeko ekamelweni. Sivale abakaki. UNkululeko, usahlakaniphile kanti namanje? Wenze kahle wamxosha lo mlisa ngoba bese ngicasuke kabi kuthi ngiphume nesibhamu ngimhlakaze ubuchopho ngenhlamvu ngabuye ngazikhuza. Phindisiwe, Nkululeko, inhliziyo yami ibuhlungu kabi ngale nto ongenza yona. Kangilwazi uthando olunje. Ufuna ngihlupheke kuze kube nini, uNkululeko? Kulula nje Phindisiwe, mina nawe sathembisana ukuthi siyonakekelana. Ngalokho-ke kufanele nawe ufeze isithembiso owasenza. Wangiqoma wazi ukuthi ngingumuntu onjani, uPhindisiwe. Ngiyakwazi engakwethembisa Nkululeko. Khumbula nawe wangithola ngisenkingeni ngiqeda ukushonelwa yingane kanti noThamsanqa engekho ekhaya izinyanga eziningana impela. Wangithola ngingenamali, wangisiza kepha esebuyile uThamsanqa savumelana ukuthi sengizobhekana nezindaba zomshado wami, akekho ozokonela omunye. Angikwazi-ke osekwenzeka manje. Okubuhlungu kakhulu usubhidlize lonke ikusasa lami. UNkululeko, nami elami walibhidliza Phindisiwe. Ukwazi kahle kamhlophe lokho. Ngisize nje ungalokhu ungibalisela. Kusasa ekuseni siyavuka siqonda ebhange. Ngiyifuna yonke imali elaphaya. Uma uhluleka ukwenza lokho, kufa umuntu manje. Umakhangela. Ndodana yini ulunya olungaka pho? UNkululeko, Ngithi angikuncome salukazana sami, uyidlalile indima yakho. Bengingazi ukuthi uhlakaniphe ngale ndlela. Nokuba ubuke wabheda inhlamvu ibiyokhala enhloko, sivule abakaki, esho emkhomba ngontuluntulu wesibhamu, sivale abakaki. UMakhangela, sivule abakaki, esehlahle amehlo ngenxa yokuthuswa ngesibhamu esikhulukazi ayengakaze asibone empilweni yakhe, sivale abakaki. Phindisiwe, yenza njengokusho kwakhe umkhwenyane. Ingabe siyobabhekelwa ngubani abakwaMathonsi? Ngoba phela le nto ebengiyichwensa uThamsanqa yisono esingephinde sixoleleke. UNkululeko, Musa ukusixoxela inganekwane, sivule abakaki, abheke umngani wakhe uMaqoma, sivale abakaki. Umsebenzi wakho ukuthi uqinise indodakazi yakho idolo, ingalokhu ihluphana nomphefumulo wethu, yenze njengoba ngishilo. Lokho okhuluma ngakho niyosale nikubona seninodwa. Kufanele nginixwayise ukuthi ubulima benu yibona obuyonifaka kwenkulu inkinga lena. UPhindisiwe, Ngangingazi Nkululeko ukuthi unenhliziyo elukhuni ngale ndlela. Nkululeko, Kuyokusiza ngani ukubuza lowo mbuzo manje? Ngoba wehluleka ukubamba inhliziyo angithi? Nguwena owangisukela ngiziphuzela nabangani bami. Sonke lesi sikhathi ngangikuthengela ukudla nezimpahla zokugqoka. Imfihlo engiyigqibile uthini ngayo? Izandla ziyagezana ntombi. Sekuyisikhathi sokuthi nawe ungisize. UPhindisiwe. Sengonakalelwe Nkululeko ngenxa yakho. Nami-ke ngibeka le mibandela yokuthi uma imali leyo usuyitholile uyongihlephulela ukuze impilo iqhubeke ngoba ngiyobe ngingasenaye umuntu ongibhekile. Ukhumbule ukuthi uThamsanqa ubeyikho konke ezinganeni zami. Manje ukwehlukana kwami naye kusho khona ukuthi useyoyeka ukuzondla. Nkululeko, musa ukulokhu ungibalisela. Kwakufanele ukuthi ngabe yinto yokuqala eyafika emqondweni wakho ngesinyathelo osithathayo sokuqoma ube unomuzi nezingane. Ngabe akuzange kuvele ungiyosho. Ubunomyeni okuthandayo, uphila impilo enhle ungaswele lutho. Umakhangela, Liqhoshwa libhekile ndodana. Umaqoma, Lizogcina ukuhamba liqalaza, ligcine selixhoshwa yizona zonke izintuli lezi. Okubalulekile manje ukugxila kule mali esiyoyilanda kusasa ebhange. Umakhangela. Kuyonisiza ngani ukuthola kwenu imali ngoba namaphoyisa ngiwabekile? Okwesibili, nithemba kangakanani ukuthi singeze sanidalula? UNkululeko. Cha, lapho-ke noluncane uvalo kalukho. Ukucwila kwethu kungukucwila kwenu. Nikhumbule ukuthi nani ninaso isandla kuleli tulo, ngeke saya sodwa esizibeni, siyocwila sonke. Ukhumbule mama ukuthi yingane yakho esinike amacebo okuthi imali sizoyithola kanjani ebhange. Kanti nale nkulumo siyayiqopha ngalo makhalekhukhwini engiwuphethe. Umakhangela, Ubezokwenzenjani umntanami kulesi simo sokusatshiswa yini? UNkululeko, Ukugcina isethembiso asenza. UPhindisiwe, Musa ukuphosisa Nkululeko, yicebo lami. Angithi ngenxa yokwesaba ukulahlekelwa ngumendo nokuthi uZiphozonke uyingane yakho akuyona ekaThamsanqa ngigcine ngivumile. UMaqoma, Nawo-ke umvuzo wokwesaba nokungathembeki. Sivule abakaki, ekhuluma enganake lutho. Sivale abakaki. UNkululeko, Engikushoyo Maqoma mngane wami ukuthi kumsize ngani ukwesaba kwakhe ngoba umendo uvele usuphelile. Walile ukubuya kimina sengincenga ukuthi sikhohlwe okwedlula siqhubeke nothando lwethu. Washaya phansi ngonyawo. Ngamtshela ukuthi ngiyomdalula uma eke wenza into engubulima. Nangempela wayenza ngagcina ngisejele. Manje ufunani-ke? Uphindisiwe. Ngamanye amagama uyaziphindisela ngalokho okwenzayo uNkululeko. Sengiqede nokuziphindisela ngoba ngadonsa iminyaka emithathu ejele ngesimanga sakho. Ingane yami kayingazi ngoba kunguwena owangehlukanisa nayo. Empeleni kuningi engingakudalula ngakho uma ungahlakaniphile ekhanda lakho. Kungcono ungabe usakhuluma wenze lokho engithe ukwenze. UMakhangela ubeyobuya kanjani kuwe uPhindisiwe ngoba wamthola eshadile? UNkululeko wayekhathazwe yini empilweni yakhe ehlezi kahle kangaka emendweni? Angithi yikhona ukungeneliseki. Amathanga ahlanzela abangenamabhodwe. Kusho khona ukuthi ukusuka kwendoda emehlweni umuntu usephenduka igundane lona eligcagcaza yonke indlu lidabula lidla izingubo zabantu. Ngoba ikati lisathe shelele uPhindisiwe. Ungabe usakhuluma Nkululeko, izindlebe zami zigcwele kanti ikhanda lami selisangene kakhulu kunakuqala. Sekuyaduma nje uNkululeko. Lenza kahle lidume ngoba kusekuncane lokhu. Sivule abakaki, ekhipha ugwayi esikhwameni, ebhema, kufuquka intuthu yonke indlu. Ungafunga uthi yisitofu samalahle esesiphelelwe ngamapuleti, sivale abakaki. Umakhangela, sivule abakaki, ngelokuncenga, sivale abakaki. Kahle phela ngolaka olungaka ndodana. Uthi umthanda ngempela nje uPhindisiwe. Uma umthanda ungeke wakwenza konke lokhu osukhuluma ngakho manje. UNkululeko, Akudokwe ligayelwe mina lelo. Ngadonsa iminyaka ngendaba yale ngane yakho, ngalahlekelwa umsebenzi. Uthi imali ngiyithathephi-ke ngoba naye ukhala njalo. Nami ngifuna ukuphila ngizondle ngoba yena ehluleka ukungondla njengoba angiphuca ukuphila ngokuthi ngilahlekelwe nayisinkwa engangiphila ngaso. Engikubongayo nje ukuthi anginike icebo lokuthi ngize nephrojekthi ethile uzongisiza sivule abakaki. Aqhubeke akhiphe isikhatha sentuthu sigcwale ikhishi lonke sivale abakaki. UMakhangela, Manje ngoba usigcinile isethembiso sakhe? UNkululeko, Usigcine ngoba sengisebenzisa inkani nodlame kanti ngasho ukuthi uma enza ubulima ngiyomdalula. Sekuya ngamagama enkehli. UMaqoma, Nawe unesikhathi sokuloku uphendulana nale ndaba. Kufanele ngabe siyahlela ukuthi uhambo lwethu lwakusasa siyolusebenza kanjani. Hlukana nalaba bantu abakuchithela isikhathi. ngokulokhu bekungcwaba ingqondo. Nkululeko, Uqinisile Maqoma mngani wami. Ake ngithi ukuhamba, ngisafuna ukuyodlana indlebe noKholekile. Sivule abakaki. Ekhomba ngomunwe uPhindisiwe, Sivale abakaki. Uqhubeke-ke wena wenze obunye ubulima futhi. Maqoma, ungagudluki. Oh Lord, ake ngiphinde ngifunde. Maqoma, angagudluki amehlo akho kulaba bantu. Ubabeke esweni zikhathi zonke. Sivule abakaki, aphume, sivale abakaki. Iyaphela lapha Inkundla yesine isigcawu sokuqala. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Sizobhala isihlokwana esithi indikimba bese seqa umugqa sibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isingeniso bese singenisa ngalolu hlobo. Indikimba yilokho okubalulekile Okusemqoka yiqiniso elethulwa ngumbhali. Yingakho nje sithi indikimba yingqikithi nomongo nomnyombo wendaba. Ingqikithi yalo mbhalo wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe, ubugebengu obuhleliwe. Siyazi sonke, ubugebengu wuhlupho emphakathini olubangwa wukungabi nabuntu. Ubugebengu ubugcwelegcwele, ubunswelaboya, ububhojongwana. Igama elithi obuhleliwe lichaza ukuthi. Lokho okukhulunywa ngakho lapha kulo mbhalo wobuciko okuwubugebengu, bucatshangiwe bacwaningisiswa, kwathathwa isinqumo sokuthi nakanjani lokho kuzokwenziwa. Mlingani wam nawe mfundi, mese ngiqedile ukusho lokho noma ukukubhala phansi, ngizokweqa umugqa Ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Lona ngumzimba we-essay. Kuwubugebengu obuhleliwe ukuthi uPhindisiwe abe nemfihlo ekhombisa ukuxegelwa yisimilo. Okokuqala uyaqoma esemendweni. Okwesibili uthola ingane okungeyona eyomyeni wakhe uThamsanqa. Esuka lapho uvumelana noNkululeko ukuba inikezwe uThamsanqa ibe yijazi. Okwesithathu uhlela noNkululeko ukuba athwale icala okungelona elakhe. UPhindisiwe wabulala ingane ngokungenhloso kodwa wahlosa wahlela ukuba uNkululeko kube nguyena ogxunyekwa ejele iminyaka emithathu. Lobu bugebengu bahlelwa nguye uPhindisiwe noNkululeko kanye nonina kaPhindisiwe uKaMakhangela ngoba nguyena owagqiba uNkululeko ngezindodla zemali. Kubugebengu obuhleliwe ukuthi uNkululeko aye kwaMathonsi eyonyundela uPhindisiwe. Fika uthi ufuna izingane zakhe ezisiswe kwaMathonsi, esho uPhindisiwe noZiphozonke. Umbhali usebenzisa isu lokubikezela, ebikezela isigameko esilandelayo esithinta ubugebengu obuhleliwe bukaNkululeko. Ngenkathi uNkululeko egqolozele obondeni ebuka isithombe sikaMaMhlongo noMathonsi kanti usezoza nobufakazi obusha obususelwe ekuboneni kwakhe lesiya sithombe. Lobo bufakazi obusha. Buthinta isitifiketi somshado esingumgunyathi. Okwesibili, sithinta isithombe lapho yena noPhindisiwe beqabula khona beshadiswa ngumfundisi owashadisa uMaMhlongo noMathonsi. Lokho bekenzela ukuthi indaba yakhe ikholeke, ngakho-ke kuwubugebengu obuhleliwe. Bungapheleli lapho kuphela, buyaqhubeka nangenkathi uNkululeko esetshela abazali bakaThamsanqa mayelana nobugebengu obahlelwa nguPhindisiwe nonina kaMakhangela ekutheni bafihlele abakwaMathonsi ukuthi uPhindisiwe watholela izingane ezimbili ekhaya, uNokwethemba noThembalakhe, bangasho ngenkathi bemukela amalobolo avela kwaMathonsi. Bupheleli ekutheni avakashele unina noyise kaThamsanqa, uMathonsi noMaMhlongo, kodwa bumnikeza isibindi sokuba ashayele uPhindisiwe ucingo emazi kahle ukuthi kungenzeka angakwazi ukuxoxa phela usekhaya kusihlwa nomyeni wakhe ukhona. Yikona ukuhlela ubugebengu kukaNkululeko ekutheni angagcini ngokushayela kuphela uPhindisiwe ucingo kusihlwa, kodwa agcine eseshayela uThamsanqa uqobo lwakhe ucingo emsebenzini, emtshela futhi emdelela ekutheni uzomazisa uma sekufanele alethe indodana yakhe uZipho Zonke ekhaya ukuze phela ayethule ayibike nakwabakubo ngoba okwamanje usenza amalungiselelo. Kuwubugebengu obuhleliwe ukuthi uPhindisiwe angawethameli umhlangano kwaMathonsi lapho kwakuzobhekana ngqo umndeni wakwaMathonsi nomndeni wakwaGubhela kudingidwa belu udaba lwakhe, akabanga khona. Kuwubugebengu obuhleliwe ukuthi uNkululeko ethi eya emhlanganweni kuyoxoxwa kuboniswane kodwa ahlome ngezikhali ezilimazayo ezifana nesibhamu. Kungapheleli lapho, aphinde akhombe uThamsanqa emehlweni ngesibhamu. UPhindisiwe ungungqo shishilizi ekuhleleni into noma isigameko esigqilazayo, esihlukumezayo. Uhlela ubugebengu bokuba emuke kwakhe ngaphandle kwemvumo, ahambe ayohlala nonina, athi lapho efika khona uThamsanqa kwakhe athole kudansa izipoki. Ubugebengu obuhleliwe ukuthi uKaMakhangela amemukele uPhindisiwe ngaphandle kokubuza imibuzo, ngaphandle kokuthumela ithimba phela lamadoda athize okungaba womakhelwane ukuba bayokuzwa kwaMathonsi ukuthi ngabe kwenzenjani. Lawo madoda lawo abezoqhuba uPhindisiwe phambili kodwa wathula wawuhlaba inhlali. Lokho kuwukugqilaza nokuhlukumeza isintu ngakho-ke kuwubugebengu obuhleliwe. Ubugebengu obuhleliwe ukuthi uNkululeko asebenzise amazwi kaPhindisiwe ngokuwahlanekezela. Ngenkathi uPhindisiwe ethi kuNkululeko makeze nephrojekthi, wayengaqondile ekutheni uNkululeko usezothi makuyontshontshwa imali ebhange, kufakwe nempilo yabangani bakhe, ikakhulukazi uSarah engcupheni. Balingani bami nani bafundi, yilapho sigcine khona ngakho-ke umzimba wami we-essay uzophelela lapho. Kodwa-ke ngizobe sengeqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi. elithi isiphetho. Isiphetho uvo lomfundi. Ngakho-ke umfundi makaphethe ngendlela yakhe kodwa angaphumi ephuzwini esilidingidayo. Nisale kahle niyathandwa.